Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. Qinisekisa ukuthi uyasubscribe, uyalike lama video lo osukwabukile. Maningi ama video sifakayo insuku zonke. Igama kumina ngupastor oningi ngiyawubukela kwi-channel yakho engonqa phambili. Udaba ulithinta nje amaphupho. Sicela ke ulekelele ukuthi ukwazi ukuthi unganikela ngokwazi ukunikela ngako. Unganikela ngo-10 rand noma ngaphezulu ikhona account, kanti futhi you can be a member where you can contribute. Just be a member of the channel, a paying member where you contribute mhlawumbe ngo-9 rand every month, or you contribute 30 rand, 39 rand, depending ukuthi wena ikuphi office ukuthi ukunikele ngawo, uyabona. Sibheka la iphupho lika Malekwa kwahu. Uthi ke ukuphupha izinkanyezi, angiyithandi indlela abuza ngayo nje ukuvela athi ukuphupha izinkanyezi, because that it carries that thing ngathi net disrespect nyana phakathi, yabo. So kubaleka ukuthi ufike uthi ngicela ukubuza ukuphupha izinkanyezi kusho ukuthini. That's how you address omunye umuntu, yabona. So asenze kanje. I hope ungelinye ilanga ukwazi ukuthi address omunye umuntu ngendlela efanele. You don't just uphupha inja. No, ngicela ukubuza noma ke sawubona, ngicela ukubuza noma ngicela ungichazele ukuthi uphupha inja ngachaza yini, yabona. Be always polite. Buza indlela ongafuna ukuthi ubuze ngayo umunye umebuza kuwena, yabona. Uma uphupha izinkanyezi ngashintsha ihlukahlukene eziningi kakhulu, ngokuhlukana nje kwezinkanyezi noma ngokuhlukana kwezimo nangezikhathi, yabona. Kodwa aqale sikuveza ukuthi number 1, uma uphupha izinkanyezi upha kwabanye abantu olungasho isithixo esithile, noma lingasho uNkulunkuluwana noma uNkulunkulu, noma lingasho izidalwa zikamoya ethi lingako kunabantu uthola ukuthi ingubo zabo zenkonzo noma izingubo zikamoya ziba nenkanyezi noma izinkanyezi, yabona. Lokho sokusho lowo muntu loyo usuke emelela umandla noma aleso sidalwa leso esiyinkanyezi, yabona. Deuteronomy 17:3 ithi ke, and has gone and served other gods and worship them, or the sun or the moon or any of the heavenly host ke izinkanyezi, which I have not commanded, yabona. Number 2, uma uphupha izinkanyezi singathatha nje ngophawu usithi thina upha uma ubona izinkanyezi noma ke inkanyezi eyodwa kepha egqamile futhi ikhanyisela, olungasho ukuthi ungokhethiweyo futhi uvakashelwe noma ke uholwa indodana kaDavid uJesu Kristu. Revelation 22:16 ithi ke, I Jesus have sent my angel to testify to you these things for the churches. I'm the root and the descendant of David, the bright morning star, yabo. So kuyenzeka futhi uma uphupha izinkanyezi sithi na uPaul uhluma ubona inkanyezi eyodwa ikhanyisela abanye abantu. Lokho kungasho ukuthi kusho mhlawumbe ukuthi wena unenhlakanipho, unokuqonda, uwusizo futhi ungumholohola abanye abantu ngobuqotho, uphinde ubani kumhlahlandlela nezeluleko empilweni. Daniel 12:3 ithi, those who have insight will shine brightly like the brightness of the expanse of heavens, and those who lead many to righteousness like stars forever and ever, yabona. Number 4, uma uphupha ke izinkanyezi singathi thina uPaul uhle uma izinkanyezi zikhanya kakhulu futhi zigqamile, ngoba lokho sekungasho nje isimo senhlanhla, ngasho isimo sesibusiso, ngasho isimo senjabulo, noma kungasho ukuthi uzothola usizo olubalekile kumuntu ongungoti noma umuntu ohlonishwayo, yabona. Number 5, asikuvezi futhi ukuthi uma uphupha izinkanyezi sikuthatha njengoPaul uhle, yabona. Ikakhulukazi mazigqamile futhi zicacile, ngoba lokho kungasho ukuthi uNkulunkulu usekuphe inhlakanipho, ukuphe ukuthula, ukuphe ukuhlonishwa, ukuphe ukuthi uphakame, ukuphe ukukhula emkhakheni wakho, noma ukuphe intuthuko nenqubekela phambili nempumelelo kanye nekusasa nje liqhakazile nomndeni omkhulu, yabona. uGenesis 22:17 ithi ke, indeed I will greatly bless you and I will greatly multiply your seed as the stars of heavens and as the sand which is on the seashore, and your seed shall possess the gate of their enemies. Number 6, uma uphupha izinkanyezi singaphinde sithi noPaul uhle uma lezi izinkanyezi noma ke lenkanyezi uma iyodwa ikhola futhi iphambu kwakho, ngoba lokho kusho umoya noma kusho ukuthi umoya ongcwele uzokufundisa mhlawumbe indlela neqiniso kanye nokuqonda izwi likaNkulunkulu, ukuze mhlawumbe ungaphambuki futhi wenze
ugcine sowenza isiphambeko. uMatthew 2 verse 9 to 10 ithi after hearing the king they went their way and the star which they had seen in the east went on before them until it came and stood over place where the child was. When they saw the star, they rejoiced exceedingly with great joy. Number 7. Uma kwenzeka futhi uphuphe izinkanyezi, sithi thina ngaba uPaul uhle uma ubona inqwaba yalezi inkanyezi, kusho ukuthi uzokuba nomndeni omkhulu. Kungasho ukuthi mhlawumbe uzoba nebandla elikhulu. Futhi kungasho ukuthi mhlawumbe kuzoba nabangani abaningi. Kodwa Deuteronomy 10 verse 22 uthi yena, your father went down to Egypt 70 persons in all, and now the Lord your God has made you as numerous as the stars of heaven. So uyabona ukuthi la uma sibheka nje udaba lenkanyezi lusho ini. Kanti number 8, uma uphuphe inkanyezi singaphinde sithathe njengoPaul uhle uma idubula mhlawumbe idubula izifike phansi, ngoba lokho kungabika mhlawumbe ukufika kweinguquko ezinhle, kungabi ukuthi lindela mhlawumbe inhlanhla, kungasho lindela injabulo, mhlawumbe kungasho ukugcwaliseka nokufeza kwezifiso zakho, noma nje ukwehla ke kwamandla kamoya, ngasho ukwenza amandla kamoya noma ukwehla kwesithunywa. Number 9, uma uphupha izinkanyezi singaphinde sithi uPaul uma idubula kephi ingapheleli noma ke iphelele emoyeni igcina ingafika ngaphansi. Lokhu kuvame nje ukubika ibhadi neshwa uma zibona ithi ishabalala emoyeni, yabona shuthi kubika ibhadi neshwa. Isaiah 34 verse 4 ithi ke, and all the hosts of heaven will wear away and the sky will be rolled up like a scroll, and their host will also wither away as a leaf withers from the vine, or as one withers from fig tree, from the fig tree. Yabona. Number 10. Uma uphupha inkanyezi sithina ngabe uPaul uma izinkanyezi lezi zingaqhamile kahle, ngoba lokho kungasho ukuthi mhlawumbe kunendumalo, kunokuphoxeka noma kunokungaphumeleli into nozenzayo, yabona. Kodwa ke asiye ngokuphetha amasithi mhlawumbe kuyenzeka futhi uma uphupha izinkanyezi kube uPaul uma izinkanyezi zivele zinyamalale futhi ziphenduke kube emnyama noma ziphenduke zibe emnyama. Lokho kungasho isifo komunye umuntu, lokho kungasho izinkinga, lokho kungasho ubunzima, futhi kungasho nolaka oluzayo. Ezekiel 32 verse 7 to 8 ithi, and when I extinguish you, I will cover the heavens and darken their stars. I will cover the sun with a cloud, and the moon will not give its light. All the shining lights in heavens I will darken over you, and I will set darkness on your land, declares the Lord your God. Kanti kuma uphupha la inkanyezi futhi ngaphinde kube uPaul uma ubona inkanyezi noma leyo nkanyezi iwela phansi, lokusho uma ubona inkanyezi idaca phansi kusho uPaul ngoba lingasho ukuxoshwa, lingasho ukudilizwa, lingasho ukwehliswa esikhundleni esithile, lingasho ukuphelelwa udumo noma ukuphelelwa kwedumela ngenxa ke yegqabho nalo wena nempakamo noma ukuyiphakamisa emkhakheni wakho. Isaiah 14 verse 12 to 13, how you have fallen from heaven, O star of the morning, son of the dawn, you have been cut down to the earth, you have weakened the nation. Yeah. Siyabonga ke, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ke ukubukela le video lelo bese uyilike ngane yakwethu. Siyenze ngokukhulu kuyimisela nothando. We took our time. So nawe ngane yakwethu yenza njalo. Singeze ke sithatha isikhathi uyibheke yonke from eqaleni ziyofi egcineni. Watch all the ads that can help, and subscribe, like, and help ukuthi unikele mhlawumbe be a paying member. You can pay as 9 rand, as little as 9 rand, or you can deposit imali nje lapha ku account ikhona. Mawunguthi waze laqhashwa khona kanti siyaphinde sicela sithinde sifunela abantu umsebenzi nje, sifuna ukusiza abantu anyone ofuna umsebenzi if wena uyazi amqhashwa khona. Help, be of help. Siyabonga.